Verse 1 to 3. Nami ke bazalwane bengingena ukukhuluma kini njengakwabomoya kepha njengakwabenyama njengakwabayizingane uKristu. Nganiphuzisa ubisi anganipha ukudla okuqinileyo ngokuba beningakaqini, yebo nakalokhu anikaqini, ngokuba niseyibo abenyama, ngokuba niseyibo abenyama, ngokuba uma kusekhona phakathi kwenu umhawu nokuphikisana, anisiba abenyama, anihambisi okwabantu na. Baba, siyabonga izwi lakho uNkulunkulu wethu. Sisize ngalo uNkulunkulu wethu ngamandla. Egameni likaJesu Kristu. Ngongcwele isikhulumo sethu ezweni yakho. Njengalokhu Baba sekulala ngokuhlala sobukhosi. Egameni likaJesu. Ngongcwele ngicela Nkosi ukukhuluma kwami. What are the cool of our in Jesus' name? Amen. Hallelujah. Right. Let's see namhlanje ngifuna ukukhuluma bazalwane ngendaba yokukhula ukuthi ukukhula kubaleka ngani. Hallelujah. Amen. Both physically and spiritually. Enyameni nasemoyeni kodwa ke umoya ngcwele ube ukuthi ke kuba siya understand okwasenyameni ake ngikhulume kubantu kwasemoyeni. Hallelujah. Amen. Right. Now Apostle Paul uthi, brothers, I could not address you as spiritual but as worldly, mere infants in Christ. I gave you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, we are still not ready. You are still worldly, for since there is jealousy and quarreling among you, are you not worldly? Are you not acting like mere men? Hallelujah. Amen. Uthi Paul ke la angikwazi ukuthi ngikhuluma ngani njengabantu bakomoya, kodwa engathi mangikhuluma nani ngikhuluma njengabantu bezwe. Amen. Hallelujah. Amen. Ongeyona into enhle leyo. Uma ubheka ibandla laseKorinte, ofanele ngabe kunabantu lapho ababe understand ukuthi kubaleka kanani ukudlula kuma stages uzofike la usukhule khona ngophelele. Amen. And mawusubheka ukuthi ke manje ke uma umzali ninambazalwane ekhulisa ingane akathokoza ingane yakhe mengakhulu. Kunama stages afuna ayibone edlula kuona. Amen. Uma ngabe ingane kade izalwe iphethe ngesandla eyigonile. Hallelujah. Uma igona eyifeed ubisi, uyifeeda ngoba ayikwazi ukudla okuqinile. Amen. Bazalwane ngicela nibe nami ngoba ngifuna ukuthi lento uyibone kusukela esayidini lakwenyama uphinde kube sesayidini lakomoya. Ngoba uma ngabe uhlula ukuzibona izinto esayidini lakwenyama into zakho uzojonga.
ngoba awuboni ukuthi nasesayidini lokumoya i-process yefana. Amen. Hallelujah. Ingakho iBhayibheli lithi ke sizalwa kabusha. What does it mean? Mamnene. Kusho ukuthi umuntu umoya wakhe uyazalwa ube infant. Amen. Njengoba usubona ingane iphethe. Amen. Umzimba wayithambile. Amen. Kufanele kube khona ozoyigayida. Futhi akakwazi ukuyibeka phansi ihlalele. Hallelujah. Amen. Right. Now, lake uPaul ke uthi angikwazi ukuthi ngikhulume nani as spiritual but as worldly. Ngikhulume nani njengabezwe. Ngikhulume nani as mere infants in Christ. Hallelujah. Likhona lihumushe khona umunye ungafundela lona leli verse verse 1 esihlukile nalokho engishoyo ohlelo ifunda la quickly call. And the teachings I gave you, my brothers, were such as I was able to give, not to those who have the Spirit, but to those who are still in the flesh, even to children in Christ. Uphinde lo line lokuqala ungazwana. And the teaching I gave you, my brothers, was such as I was able to give, not to those who have the Spirit, but to those who are still in the flesh, even to children in Christ. But those who are still in the flesh, and literally those who are worldly. Hallelujah. Okusho ukuthi ngamanye amagama kuyenzeka ukuthi umuntu athi uphile emoyeni kodwa izenzo zakhe ziveza ukuthi uphile enyameni. Amen. Hallelujah. Yes, uyasho ukuthi ngiphila umoya, but actions indlela ophila ngayo iyasho ukuthi no. Lena uphile enyameni. Amen. Hallelujah. Amen. Right. Ake ngithi kulinganisela nje bazalwane. Ngeke mude. Right, mfundo ezolinganisa nayo. Jesus. Ngicela le blocks lapha emuva, elikhavele iphepha lapho emuva. Not that one, the other one. Can you get corner? Yes, yeah. Yes. Amen, bazalwane. Uthi ke ngabe ngikhuluma nani, mayivele ngikhulume nani ngikhulume nani njengengane usho njalo uPaul. Uthi naye kuyenza ukuthi omunye umuntu ke avele as umuntu o strong. Kanti akekho strong. Uma usuzukhuluma, uzwe khuluma, ubona akekho strong. Right. Okay. Ubanane nomthatha konje. Ufuna ingane encane nje. Small one. Umdlenje unengalo umntwana wakho uzokuzoba. Ublo omunye umncanyana. Ukhona ngaphansi kwakhe. Yes, balo bakuhlala usorry la. Okay, lo yishela iphopha bese. Uza lapha. Uzamfundisa. Mhlanhla umuntu uzomfundisa. Soza boy, soza.
ukuthi uzokwazi ukuyenza le nto. Yes. Right. Umuhle, right? Nokukhulu ukholwe. Okay, shaya keyboard lapha ya. Mawufuna ugcobe lapha ku-2. Ubeke izandla. Hambe ke ubeke izandla ku-2. Hambe lapha ku-2 ubeke izandla. Hambe ku-2. Unike ugcobe le keyboard. Jesus. Okay. Right. Zalalela ngoba manje le ndaba engikhuluma ngayo practical. Right? Angike moyeni nje ukuthi ufuna lo understand le. Ngo. Right. Now ke. Okay. Umama ke, right? Umama uhamba nomntwana. Ngabe ubaba uhamba nomntwana noma ngabe umama uhamba nomntwana. Right. As behamba bekhaya. Ayikhulumi ngane kanje. Ikhuluma ngani ngothoyizi, ikhuluma ngayo uqindi, ikhuluma. And then uma beqhubeka nendlela bese vele ithi ngane, "Ma, ngicela ukuphathela lokho kuphethe." Hayibo, ufuna ukuphathela wena uyasindwa. Hayi mama akwazi ukuphatha. Ngicela unginikeze kona ngiphathe. And asho ngempela zakhanda. Ngoba ufuna ukuphatha. Kodwa kuphethe obani? Umzali. And umzali can see ukuthi no akwazi ukunika lokho okusencane. Hayi hallelujah. Amen. Now kunabantu abanjalo futhi ke nasebandleni. Abazibona bekhulile. Kanti abakafiki kwistage sokuthi baphathe. Amen. Amen. Hayi hallelujah. Amen. So now the time umzali ke ethi no awukafiki kwistage. Linda. Yabo le wait ngiphethe. Most of 10 years uzokwazi ukuyiphatha. But umzali ukhuluma ngokuthi uyakholwa ukuthi u10 years uzofika esekhulile. Amen. Amen. Kunalokho ebekade yikho. Amen. Hayi hallelujah. But the time behamba bekhaya, they move bekhaya. Afika ekhaya, hlale phansi. Udliwe. Udlile. Ufuna ukudla. Sometimes ukudla athi hayi ngi-right, athi umzali no. Awukho right, ake udle. Because understanding sekutheni awukwazi ukukhula ungadlile. Amen. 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 Uyazi ukuthi ngisho senguphazela ehleli nguphazela. But umzali uyasifaka isipunu. Amen. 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 Hayi hallelujah. Amen. Ngoba unokholwa ekutheni amandla atholakala phi endlini. Amen. Ukuze akwazi naye ukuthi angiqhubele leli bhara ngisuka lapha ekoleni. Ngiza la kwami. Kufuna leze njani? Ahle. Amen. Ngoba mayengadlile hayi hallelujah. Number 2. Uzomuzwa ngokukhuluma. Ukuthi hayi ngani. Amen. And uma ekhuluma the time hayi bazalwane. The time ingane ikhuluma izinto isho nje usangalo nje kumela inoma yini ezinto bekhuluma ukuthi kuthwala nomthwalo. Yabona njengoMzali wena umangani because uyazi ukuthi ingane. Uzohleka kwesinye isikhathi. Angithi kunjalo bazalwane. Amen. Khona ingane into eziyenze nje vele uhleke umzali ukuthi hayibo wasiza umuntu omdala wena usemncane kangaka. Amen. Amen. But you wait isikhathi. Hayi hallelujah. Amen. So uthakahle. Okay, imali yakho. Right. Try lo. Yes, sir. All right.
Okay, boza khona malala. Boza khona. When usikhipha lapha emuva lapha. Yeah, wena ubani? Usuqala zemuva bheka mina. Waza wena. Cha, wena. Yes, wena. Yeah. Amen. Hallelujah. Lalela bazalwane, lalela. Phela ngoba le ndaba ibaluleke kakhulu. Imali ethu. Wow. Lo usuka usuka. Amen. Lo usuka usuka. Amen. And iyodwa into ebusosana izizombeka la ukudla. Amen. And we have ukudla. Amen. Ay hallelujah. Amen. Ngelinye ilanga umzali phethe the very same parcel with the very same weight. Uhamba bona bani? Nomnyangani? 9. Nomnyangani? 4. Now, no 9, right? Basuka pia manje stopping nomzali phethe impahla. Amen. Ngesikhathi behamba, this one akanakile. Waphela kabanjalo mase bangaka. Akanaki ukuthi umzali uphethe impahla. Ngavela athi umzali, hayibo wena, ubayi kamera. Bathi esethi. Athi umzali, esethi, mi phatha la. Mi. Yabo? Why umzali sojali ngoba uya-understand ukuthi le weight imfanele esethi. Amen. Lo ibingakamfanele. Ulinde ukuthi esethi azabe mngaka. Now you can carry it and go. Amen. Our expectation ezinto zakomoya afana exactly nama expectations ezinto zakwenyama. Amen. Umele ukhule emoyeni. Amen. Right, esethu. Okay. Bamajalo esethu. Okay, bamajalo esethu. Right. Ngicela ngisizeke manje. The last one. Okay. Namhlanje uplo wakho omncane, uplo ngiyana ngaphansi kwalo. Na 2 years. Or 2 years or 3 years, 1 or 2 years. Shakazala skasa. Walenda wale mama nayo, ndawe matigwe mu. 2 years, no 2 years kwa naleje. Okay. Kwa na 1 year, 1.5 year. I'm glad. Ndo 1 year. Njalo umesela. I hope ukuthi azukhala. Ukhala. Kwanza mwenye anayafanya azukhala. Uzanisheshe sana phela ubaba mwenye wao naye azukhala, please. That what did I do? Thank you, Jesus. Vamos, você vai. Jesus. Beautiful. Hallelujah. Amen. Okay. Now we have Baba Ntshongweni. All right. Ngithe mina bazalwane ke. All right. Lapho umntwana ke. Yabo ngiphethe nesandla. And konke akwenzayo depende kumina. Yabo ngiphethe microphone nje kuyena i-choice. Akaboni nje na kuyinto ngempela
le into angaphuca nje ethatha ijujele phansi abuye ekhaleze njani bathi ngani understand ukuthi ngani hallelujah now ake uyibukele le nto ke ngicela sibe honest ngilengane ngala isifike ku-1 year yathi mayifika ku-1 year yavele yama khula. How would you feel as umzali? Ungafika kanjani uma ingane uyazibona ingane esezina 3 years 4 years but ingane yakho noma iminyaka iqhubeka kodwa isame 1 year uyayazi into enjalo ukuthi ithi ingane ibe ifike isina 5 years fanele ngabe manje yenza izinto zabantu abana 5 years kodwa isame 1 year but iminyaka iyaqhubeka. How would you feel as a parent? Ungafika kanjani? Ngizamzalela somi lami nginyama asho ukuthi engafika kanjani ube honest ukuthi ungafika mama yakho nje awusho ungafika kanjani ngaphatha kanjani ngaphatha kabuhlungu baba ngibona ezinye ingane zikhula neyami iyakhula kodwa ikhula ngokweminyaka kodwa ngokukwenza imindawonye lapho awulali nasebusuku yakhala hayibo haleluya uyahlupheka ukuthi wenze njani. Amen. Hayibo into yokuqala oyibhekayo kuzobheka ukuthi iyadla yini. Amen. Into yokuqala obhekayo nje ukuthi iyadla yini. Lalela-ke iyadla bese kuzothiwa idlani sekuzodokotela. Hayi bo haleluya indaba izokuzwa into yokuqala ezokuzwa ukuthi uyadla yini. Obheka-ke into zakomoya ngekukhulu ungadli ngekukhulu ungathandanga ngekukhulu ungafundi iBhayibheli ngeke uzukhule uyohlala uyile ngane iminyaka ihambe zizalwe ingane emva kwakho zikudlungule ngeminyaka. Wena uthande ngaba khona kade ngasindiswa kodwa hayibo kade wasindiswa wena wakhulumisa wengane ngoba wasibibidla ube kade wasindiswa. Amen. Uyakhulwa into zakomoya. Isikhathi esisipende emakhaya sikhulu nesikhathi esisipenda la endlini. Emakhaya nangaphandle kufanele uJesu simazi, uJesu simshumayele, uJesu simkholwe. Awu haleluya. Sizifide sizondle ngokholeka. Lalela-ke uthi umoya ingcwele namhlanje as much as ungathanda as much as ungajabuli uma uzele ingane ingakhuli ngokwama stages kodwa ikhula ngeminyaka uthi umoya ingcwele nami njalo ngidumele ngoba kufanele ngabe manje uSamuel but usakhulumisa ungane kunezinto efanele ngabe manje uyazithwala. Hayi bazalwane kunezinto ngabe manje wenzani uyazithwala na but the way oyiyona ukwazi ukuzithwala okusaphethwe nesandla. Amen. Hallelujah. Oza manje kamntwana wakho selo so umthetho uma uthanda wami Jesus manje la bazona manje lo12 right Now, I like kunezinto ke bazalwane. Namhlanje uthi umoya ngcwele kunezinto azithwele. But akakwazi ukunika. Ngoba usemncane. Ajike futhi umoya ngcwele athi ukhona iba understanding ngoba bayakhula. Kodwa I'm just worried about those abangakhuli. Abasama infants. Hallelujah. Hallelujah.
Right, sesivala ke. Ngifuna litshe lakho lakho litshe ne. Twala. Kimi ba ubeke lapha. Uthi samsebenza. Okay, uthi ke funda ke quickly sisodwa sisivala. Yes. Egameni likaJesu. Yes, this one. Nami ke bazalwane beningena ukukhuluma kini njengakwabomoya kepha njengakwabenyama. Njengabayizingane uKristu. Nganiphuzisa ubisi, anganipha ukudla okuqinileyo ngokuba beningakaqini. Yebo nakalokho aningaqini. Yebo nakalokho. Kanjani? Ngaqini. Okay. Ngokuba niseyibo abenyama. Ngokuba uma kusekhona phakathi kwenu umhawu nokuphikisana, anisibo abenyama, anihambisi okwabantu na. Yabona ke ukubheka umzalwane unomhawu, unomzalwane ophikisana, okukhwarisana. Awukho umzalwane ongabo. Ake ithi indaba ifuna ukukhulume, vele ungakhulumi okusukhulile. Amen. Ngoba uqabana nokuba khwarisana kwengane. Amen. That is why Paul ethi ngiyabona njengamanje ukuthi nisene jealousy. Amen. Nisenombango. Okusho ukuthi uma unejealousy nombango ubhiloke enganeni. Abakhulile abanambango. Ngakho abantu abadibhuba pushana bathini wena uza slowly ngoba uyazi sokwakho kuzoba okwakho. Amen. Amen. Hallelujah. Since there is jealousy and quarreling among you, are you not worthy? Smell of cool. Right. Khona izwenkosi ke sheshe ukuzwa bese uyaphuza uphendula. Angithi khona isho njalo? Alisho ukuthi uNkulunkulu uyashesha ukuzwa uphuza uphendula. Abantu sebephenduleke manje ngazi ukuthi uNkulunkulu osho njalo ukuthi uyena osheshayo uphuza. Kodwa iBhayibheli ake uyinike isikhathi sokulalela. Umuntu okhulile uyalalela. Amen. Aphendule into eseyirizimile wayibona and waselalela umoya ingcwele ukuthi akaphendule kanjani. Uma umzalo vele uphendule nje ungalalelanga ungabuzanga umoya ingcwele. So ukukhula ke kubalulekile. Khule emoyeni. I-process yokukhula emoyeni iyefana ne-process yokukhula enyameni. Amen. Hayi hallelujah. Into ezokwenza ukuthi ukwazi ukukhula emoyeni yokuthi uhlale noNkulunkulu uzila ukudla hayi ngoba kuthiwa ibandla lizila ukudla wena osifidayo. Amen. Uyazondla wena hayi ngoba bazalwane ayikho into ezovele izenzakalele ngaphandle ukuthi wena uye kuyo uyifune. Njengale ngane nayo mayilambile ithi manje ngifuna ukudla. Iye umzali izofuna ukudla. Nawe ngokunjalo iyaNkulunkulu Nkosi ngiyafuna. Ngifite ngigcwalise more. Ukuze understand into zakho. Amen. Quickly. Makhona uqala chapter 13. Ngicabanga khona le verse leli la. Uma inkosi ikhuluza kahle. Right. Funda so verse 11. Chapter 15 verse 11. Chapter 13. Chapter 13 verse 11. Yeah. Lapho ngisengumntwana ngakhulumisa okomntwana, ngaqondisa okomntwana, ngazindlisa okomntwana. Kuthe sengiyindoda ngayeka okobuntwana. Hayi. Oyicabanga lento ubona ulakhi ingcobo. Ephusha inqola. Yabona izinqola zengane. Zocingo. Acela zazi.
awumntwana just imagine esuka lapha yakubo ephusha nokona eyali ushayisa ngesho uyahlala bese uthatha ingane engangana lezi kade ngibeke la iphusha nokona 3 years old abo abantu bayikhulumana nabanakile basokushayela hayi ngisuwana la yabo hayi umuntu ohlekayo hayi umuntu othi hayibo kwenze njani kodwa mase kuqhamuka intshebe wathi uhlala nguphi lo Amen. uthi manje bakhulumisa umntwana ngise umntwana sekhulile manje into zengane ngishiya phansi Amen. yakutshela into zengane khula musu lo ungene intwelo ezengane izinto bona lende yengane lento le khula uzohlekwa abantu athi umuntu hayibo uyazi ukuthi kwenzeka isimanga lento ngiyayikhumbula ngiseyingane ngina 4 years ngenza lento eyenziwe lo baba hayibo lo baba ubaba kasibani how wenza into oyenza unga 4 years ngazi unangele nami ngayigcina ngina 4 years kodwa ubaba kasibani usayenza manje into zikamoya uyazifida ngazo uyakhula. Amen. Right. Funda ke quickly. Uthi ke manje ke verse 11. Right. Uthini? Lapho ngisengumntwana ngakhulumisa okomntwana ngaqondisa okomntwana ngazindlisa okomntwana Ha, ngisho lokuzindla. uthe sengiyindoda ngayeka okomntwana Ngithe sengiyindoda ngavele ngashiya phansi. When I was a child, I talked like a child. I thought like a child. Ngoba ngicabanga kwakho kufanele kubonakala ukuthi sacabanga umuntu omdala. Umuntu okhulile. Cabanga sokwenani. Right? I thought like a child. I reasoned like a child. Khona izinto ofuna ureason ekuzona. Ukuthi azokuthi noma kuthiwa iza ngamawali zamina, noma kuthiwa khulile ngamathwani, but I have to reason. Ngiyibuke lento. Ngibona lento ayifani usibana. Ayifundela ngizikhuluma ngimuzi nomuzi because your reason. The reasoning yakho isiumuntu omdala. But uma ureason as a child, uzothi utheni awubize zena. Khona izofana uziyeke nje ngoba your reasoning yakho khulile. Amen. Hayibo. Amen. Hayibo bazalwane. Amen. You reason like a child, right? Reason like a child. And when I became a man, I put childish ways behind me. And when I became a man, childish ways, I put them away. Let's see again. Bishop, humus, Savalaman. Ini humus orang, Bishop, tazo. Cek. Masuk ini nalo. When I was a child, I made use of a child's language. Yeah, I make use of a child's language. I had a child's feelings and a Ha! child's thoughts. Now that I am a man, I have put it away of the things of a child. I'm putting away Amen. of the things of a child. Amen. Khule moyeni. Ngakhule phela enyameni. Khule moyeni. Ukhule moyeni uzokwenza ukuthi khona izinto uNkulunkulu aziphethe afuna ukunikeza zona uzokwazi ukuzikharisha. Hallelujah. Reason like a child. Think like a child. Kodwa ke manje sengizibeke eceleni zonke lezo zinto senguba sengikhulile sengimdala. Hallelujah.
Hello, General. Hebrew chapter 5, verse Hebrew chapter 5. Quickly, this is on. Okay, verse 1, verse 11. Sorry, verse 11. Ahebrew chapter 5 verse 11. Yeah. Sinokuningi esingakusho ngalokho okulukhuni ukuchasisela lokhu senaba buthuntu ekuzweni ngokuba noma benifanele ukuba nibe ngabafundisi uma kuya ngesikhathi nisadinga futhi ukuba kube khona onifundisa iziqalo zezifundiso zamazwi kaNkulunkulu senaba ngabadinga ubisi kungesikho ukudla okuqinileyo ngokuba loyo odla ubisi akakaqondi lutho lwezwi lokulunga ngokubuyingane kepha ukudla okuqinileyo kungokwabakhulileyo abathi ngokujwayela ukusebenzisa umqondo sebenawo osulungele ukwahlukanisa okuhle nokubi. Right. Siyavana. Umuntu osekhulile ngokomqondo uyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Uma umuntu eyingane uyakwazi akakwazi ukwenza lokho. Tomdala umbhekile, but you expect ukuthi masekhulile uzokwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Khula kwamoya ejwayele, mawukhula umoya. Kunezinto ongekwazijelwa abazalwane. Umoya ojwayele ukukhula kwakho ukuthi wazi lento la ngiyona yami le ngayifanele ngazi ukuthi kuhle lo kubi. Amen. Sasimene nyawo sithandaza. When I was a man, I put away childish things. Sisize Nkosi masikhule kuwe. Into ezenza ukuthi umuntu akhule emoyeni. Ayikho enye ngaphandle ukuthi uzijwayeze ukufundiswa. Uzijwayeze ukuthandaza. And lento ngeke uzokwazi ukukhula uma uzoyigcina la endlini. Amen. Ngoba as much as sikhuliswa ukuthi sidla every day. Amen. Hallelujah. Amen. Aze athi umthandazo usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Awukwazi ukukhula entweni zikamoya ungasidli isinkwa semihla ngemihla. Njengoba ulamba enyameni nomoya nawo uyalamba ngokufanayo. Udinga ukudla izwi thandaza zilokudla. Size mncane sibalamele uKristu. Oh hallelujah. Moyicela siyabonga ukukhuluma kwakho. Siyabonga Jehova. Namhlanje umngcwele udinga abantu abazothi Nkosi ngiyadinga ukukhula kuwe egameni likaJesu. Uma udinga ukukhula, change your diet indlela odla ngayo. Oh hallelujah. Abanye banezinto ezingadliwa zibulala umphefumulo. Ngoba mangabe udla izinto zenyama eziwupoison ziyayibulala inyama. Kanjalo uma udla izinto zakomoya, haleluya, eziwupoison ziyawubulala umoya. Beka ukuthi uhlala egameni likaJesu. Siyathandaza ngomngcwele. Sisize Nkosi egameni likaJesu. Babona amandla siyibandla sisondela kuwe Nkosi. Sizinikela kuwe uNkulunkulu wethu. Siyakhuleka Nkosi ukuba sikhule ezintweni zakomoya egameni likaJesu.
Hallelujah. Indlela esicabanga ngayo Nkosi, nendlela esibuka ngayo izinto, kuvela ukuthi sikhulile emoyeni. Izinto zengane sidlulile kuzo ngoba moya ingcwele sifidiwe ngezwi nangomoya kaNkulunkulu egameni likaJesu. Sisondela kuye bazalwane, sisondela kuye. Oh, hallelujah. Size moya ingcwele egameni. Sisize Nkosi. Moya ingcwele nangomunye uNkulunkulu wethu othi ufuna ukushintsha indlela yokuphila. Okuyiye yenza ukuthi angakhuli emoyeni. Ngiyathandaza, ngiyehlela kuye babona amandla, ngiyehlela kuye Nkosi egameni likaJesu Kristu. Size uNkulunkulu wethu namandla, ngoba nemizi yethu sizoyiphatha kahle masikhulile emoyeni. Oh, hallelujah. Sizokwazi ukusebenzisana nabantu emsebenzini ngoba sesikhulile emoyeni egameni likaJesu. Khuluma kwethu babona amandla kuzokuhluka ngoba sesikhulile egameni likaJesu. Moyithola siyabonga. Ngolomelo lwami. Jesus name. Amen. Shine the sun.